Wenkabi yami. Sobe sikhona. Iprenuti ngisengile zona. Sawubona ngamthola ubaba. Ya, hlala phansi. Njobe ngisasho ukuthi nje iprenuti ngithengile zona. Hayi, ula owangithenga wa4000. Kuleka. Sawubona ngamthola ubaba. Ya, hlala phansi. Imalini? Hawu, 800 imali encane kanjeni. Sawubona ngamthola ubaba. Ya, hlala phansi. Kule awubala lolo. Ngifakele nini? Sawubona ngamthola ubaba. Ya, awuhlale phansi nawe. Kuleka nkabi yami, kuleka ngisazi. Sawubona, ubuze ngamthola ubaba. Ya, awuhlale phansi. Wenkabi yami awenze kanje, angibuye ngikufonele yabo. Awunazo wenkabi yami. Hey, othi ngivele ngimfonele babweni yazi. Ifoni wangayibamba lo muntu. Hey, sinqamo. Awuye, yazi ukuthi ngiyakufonela ndoda. Bathini? No nazi ingane zakho ziyakufuna la. Ingane engaka ndoda. Indoda yenza njalo yazali indoda. Hayi ubhizi mfana kithi ayiyo ubhizi. Ngasize ngani lezi ngane la kwena? Baba, angihleli la Thoma ngicela imali yesonto. Namhlanje ngicela imali yesonto. Namhlanje ngicela imali yesonto. Namhlanje ngicela imali yesonto. Namhlanje ngicela imali yesonto. Uyindoda phela. Khekela abantu aba. Uthe umakho ucela malini? 1000. Wena? 1200. Wena? 500. Wena ufuna malini? 500. Wena ufuna 1000? Yeah. Wena 800? 1.8. Hayi. Kodwa ngoba uthe indoda yenza njalo uthi vele uzowondana. Wena uthe ufuna 1.2? Yeah. Sohlangene u2000 yabo. Lo ngale uthe 500? Yeah. Nalo ngale wathi 500? Yeah. Wafuna u4000. Yo. Usendoda yenza njalo awenze njalo phela. 4000. 4000. Wafuna 4000 una malini? Uno 10 rand. Okay. Bafu. Awunakho umncane Bengazi, bengivele ngazi. sabandawonye mfowethu. Sesabandawonye, ngasikhathi uzala ngangingekho. Abantu abami nina vela ninababa asingenela ngaphansi nginikeze imali. Sambeni. Andaba bangihlale ngenini. Angisiza umfowethu. Baba Masimba. Anginababa la. Wangizalela ngiqale kangaka. Ubheke mfana. Yo. Wa magic. Bafu. Awungitshela mfowethu. Wenziwa yini ukuthi uzale ingane eningi ekube nawo usebenza? Sinqaphe ngangithi ngomshayi wesinqa kodwa manje Kuyakusebenzela? kungisebenzeli mfethu. Unengane eziwu5. Oma bengane abo5. Awusebenzi wondliwa yimina. Uyazi le mali engiyihola mina ayisangenzeli lutho. Idingo zami angisayifezi. Njalo ngondla ingane zakho. Njalo makuphela inyanga kufika ingane zakho la ngifike ngiziphi imali. Bafu inkingi. Yabona magic ngiyathemba ukuthi lezi ngane kade zila. Ezokugcina. Angeke ngiphinde ngizwe. Uyabona lapho bafu. Ngiyathembisa ngeke usezwe. Phela manje bafu sengiyiqoqile manje. Seyiqoqile manje. Noma bengakayiqoqi kodwa kusuka namhlanje bafu. Uyayiqoqa. Bafu umuntu engilala nayo khondo. Bo ngiyathembisa. Ngiyathemba lezi ngane lezi ezokugcina. Angeke ngizokuthi ngane khona ingane yesithupha, yes6, yes8 kanjalo. Angifuni ingane eziningi manje magic. Bafu. Ngeke usezwa kuthiwa ngimithisile, ngeke usezwa kuthiwa nginenye ingane. Ngeke ngondle wena, ngondle nezingane zakho. Siyavumelana ngithi ezokugcina lezi. Hayi izokugcina bafu. Magic bese ngiyajabula umusho kanjalo mfethu. Ngiyakuthembisa impela mngane. Noma izingane manje. Ubafu wena ngeke ngikuthela ngihlukumeza. Kakufica kahle usahleli. Ngikhwela ngonyaka. Bafu yabona eyogcina bafu le eyogcina ayikho enye yabona sekuthiwa ayikho enye ngiyafunga bafu ngifunga uJese Mazulu nokuthi usemazulu ayikho enye bafu. Yabona ngoba uTex wena namhlanje uyayiqoqa. Uma ngafika omunye manje athi lethi ingane yakho buka mfana ngiya give up indaba yakho. Lingane zakho lezi ngeke ngiphinde ngizonde mina. Hakho le ogcina Magic. Khula. Wena wisibozi wena. Hi baba.